Sikubingelele sikwamukele mbukeli weMakhiwa TV naze ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Umhlonishwa imeya yaseZululand District uMashobane bekade ke ehambeleke imphakathi ke yakwa Ward 12 ebalaka uzona ke indawo ke fana ke naseJimane area 3105 naseMatshotshombeni. Into beyenza ke umhlonishwa kahambele lezi indawo ke ukuyokhuluma ke indaba ke ama solar panels, ama boreholes nama windmill nama distribution of water tankers bese kuba ke inkinga ke eyithinta ke ugesi ke ohambisa amanzi ke ebantwini ke nakho ke ukungalethwa ke ngendlela efaneleke kwamanzi ke e3105 area ke bese kuba ke abantu abaziconnecteleke amanzi ngendlela engekho emthethweni. Kuningi ke okuhlaluke ke kuyinkulumo ke ebekade ke ebenabo ke nabezindaba ke yena ke umhlonishwa. Angibingelele nabalaleli bonke emakhaya njengoba size la e3105 kwa Ward 12 sizolalela abantu ngoba kunencwadi esiyitholile iqhamuka komunye nje oyisakhamuzo yedwa nje ekhala ukuthi kunenkinga la yamanzi nenkinga yemigwaqo. Kodwa ke sasesithatha isinqumo sesithi ngcono sizolalela abantu ukuthi bathini. Nempela ke sebekhulumile abantu zonke izikhalo yizo lezi esiyithole encwadini. Njengamanje ke sesikhipha ithimba elizohamba libheka zonke lezi zikhalo akade bekhala ngazo ngoba thina njengeZululand sigunyazwe ngumthetho ukuba sihlinzeke amanzi ahlanzekile kanye nokuthuthwa kwendle. Kodwa ke besinomhlonishwa umeya waseBaqulusini ngoba ngumsebenzi wakhe ukubhekelela imigwaqo ehamba phakathi emakhaya. So ke kuzophuma ke ithimba ngomsombuluko elizohambela zonke lezi indawo bese kuthi ngomhla ka23 ngolesihlanu yobe selibuyisa ke kimi zonke lezi zikhalo sesizobona ke ukuthi yini sikwazi ukuyenza nini kanjani. Besizele nje ukuzolalela izikhalo zabantu kuze abantu bazi ukuthi uma bekhala ngamanzi kusho ukuthi umsebenzi weZululand lowo. Uma bekhala ngemigwaqo ephakathi kwamakhaya kusho ukuthi umsebenzi kamasipala wasekhaya lowo. Ngakho ke besize ngalokho ke. Shukhumalo ubalula ukuthi ke uyitholile izikhalazo ke evile emphakathini emayelana nakho ke ukungahanjiswa ngendlela efaneleke kwamanzi kwezinye indawo. Kodwa ke uphinde wagcizelela ukuthi ke ngenzeka ukuthi ke nawo umphakathi iwona ke ongaziphethe kahle ke mase kuthintwa ke ukhona ke ukuthi ke balethelwa amanzi. Yonke indawo kungenzeka yiba abantu abangayiphethe kahle bese bethi o driver abangayiphethe kahle. Kodwa futhi kungenzeka nabo o driver abayiphethe kahle. Kodwa ke ngikhulumile nenhloko yomnyango kwa technical ukuthi akingenzela uphenyo ilandelela ukuthi ikhona nilento abantu abakhuluma ngayo. Ngeke baqamba amanga. Kodwa futhi siba nayo inkinga phela ukuthi o driver bethu babuye babone intombi lama sebeqonyiwe bese amanzi bewasala beqonywe khona bese lo mphakathi omunye ungabe usawacosha amanzi. So ke kunethimba ke likamqondiswa kwa technical elizolandelela liphenye yonke lento ukuthi imaphi amavatiri kana ahamba la ngempela abantu kufanele yini bahlukumezeke uma abantu bezonikezwa amanzi. Umunicipal manager ngokombika nginikeze wona usey-appointile inkontrakt ezokwakha ama-toilet. Into esiseleke ezokwenzeka ukuba ku-allocate ke manje ngoba umkhandlu waseZululand uphethe imikhandlo emihlanu. So ke kusazo allocate ke ukuthi mangaka ama-toilet ezeBaqulusini, mangaka ayolundi Nongoma Phongolo Dumbe nanokuthi aya kuliphi ward aya kusiphi isigodi. Lokho ke ngilindeke ukuba umnyango ka-municipal manager uzongitshena ukuthi ku-allocate kanjani bese ngiyabuya ke futhi ngizokwazisa umphakathi sekuzoqala ke manje umsebenzi. Kodwa ngiyethembisa ukuthi ngoMarch kuzobe sekusetshenzwa. Phinde ke wabalula ke nanokuthi ke abantu ikakhulukazi ka Ward 12 bakhe kahle kodwa ke nje indlela ke impela kokwakheke ngayo ke akukho right for ukuthi ke imigwaqo ke nentuthuko ko ingakwazi ukuthi ke ifinyelele ke kubo ke. Phinde ke kwakubalula ke nokubaluleka ke kokwazi ukuhlukanisa ke imigwaqo ke engakwazi ukuthi ilungiswe ke ubuholi ke base district nemigwaqo ke engakwazi ke ukuthi ke ilungiswe ke ubuholi bakhona ke la kuBaqulusi noma ke kumasipala waseBaqulusini. Kodwa futhi okunye engifisa ukubhekisa kumphakathi wase3105 nomphakathi wasematshotshombeni. Inkinga ababhekene nayo indlela abakhe ngayo. Kulukhuni ukufaka izinsiza. Bakhe kahle kodwa bakhe kabi. Uma ke ngithi bakhe kahle izindlu zabo zinhle kodwa indlela abakhe ngayo imbi. Lokho ke kwenza ukuthi umgwaqo ungabi mhla khambeki akukho ngisho indawo
yokwakha izikole akho ngisho indawo yokudlalela. So leyo nto izokwenza ukuthi intuthuko ihambe kancane ingahambi ngesivinini esisuke sisifisa. Kodwa ke njengamanje ngishiye ngathi ake behlangane nenduna ake besichazele bona ukuthi bona babona ukuthi le nkinga ekhona ingaxazululeka kanjani bese siyakwazi ukubelekelela. Ifisa nje ukugqugquzela umphakathi wakwa Ward 12 ukuthi njengoba ikhansela kade likhona lishiyile ngenxa yezizathu ezithize, njengamanje umphakathi wakwa Ward 12 uphoqelekile ukuthi uyovota ukhethe ikhansela elizobabhekelela. Ngifisa ukubakhuthaza ukuthi sengathi umphakathi wakwa Ward 12 ungabumbana ekuthenini bakwazi ukuthola umuntu ozobakhulumela. Ngibafisela okuhle.